le mali iqhamuke kanjani, ngaba yithathi yo. Shuthi ingane-ke ithengile-ke igrosa ifike kubo nje isiphethe oplastic, at least yenze iqiniso ngoba nje khona engibaziyo Ntaba akayikhonjwa, kube nje leya mali ayinikwe bona engeke ifike oplastic endlini yayizophelela ezandleni zabo. Koda-ke le ngane shame ilenze iqiniso iyithenge igrosa. UBheki nobaba wakhe bahleli nje baphuza amanzi, mfethu badiskasa ama-financial difficulties abanawo nje la ekhaya. Yo, ayi shame ku-bad nje bayahlala ba-reminisce ngezimo, like the financial difficulties that they are facing. I-antiza lifike nekari yalo lizobakhombisa imoto yalentsha bese lifuna ukubathatha for a spin, kodwa kuhambe ubaba wey'ngane noma wey'ngane. Basale laba abanye kuthiwa basale bepheka iy'ngane mama nobaba basayoshaya ispini ne-antiza. Kube bayazi bese ngifisa ngisho ukubatshela. Kuba khona enye intombazane nje usisi kaBheki omncane